Sanibonani kuphi nakuphi yakho nombuso njengamanje okubingelelayo yena umathinta acebisa ke ngaphansi kwa TV. Wengane zakwethu njengoba sonke sifisa ukwazi ukuthi uQuality ngabe uyithathaphi imali, kanti ke uQuality ukuvezile ukuthi uyithathaphi imali. Ngane kwethu njengoba kade sihlangene ngenza ukuthi ivideo uyibuka ngayonke, kodwa thina sesikuthathele iqembu lezi uzokwazi ukuthi uyibuke, ukwazi ukuthi usheshe uyibone zonke njengoba kade uyibiziwe lapha na 3 second. Uchazile ke yena ukuthi ke imali uyithola kanjani, kanti yini futhi yenza ukuthi angayivezeli intsha noma angavezeli abantu ukuthi imali yena uyithola kanjani. Nambuzo sesiwuphethe ngane wethu, kanti ngaphambi kokuba sikubuke sicela ushare, usubscribe, ulike, uphinde ucomment futhi size uvo lwakho ngayo ke le video ehamba phambili. Uzokhumbula ukuthi ke okufakela wona lo mbuso wakho iyona uQuality TV. Cela ukuthi ushare, uphinde ucomment, usubscribe, ukhulu nakho konke. Nawo umbuso wakhe sikuphathele wona, uthokozele. Ngiba umabalengwe kwasho ukuthi umabalengwe yena umuntu kade savelele ngalesa sikhathi ukuthi imali ngakuyena ibhili yonke yayibuye yeza kumina ngase ba umabalengwe ke mina uyimini wayethenga ngalesa sikhathi lesiyana sathi masijabula. Mana uyithatha imali osuthana ku Facebook usebenza cha ngiyasebenza mkhulu. wenza Hayi kuningi mkhulu engikwenza manje ngibona manje ngiyachaza ukuzophazamisa ingane ezifunda isikole ukuthi zigcine yiya izongiphazamisa kweyami ifamily engizamela kuyona. uyani mfana usebenza ku Hayi sokuchaza ngelinye ilanga. no mana uzongena efamily la ekhaya ku-chronic uyalima lapha ngaphesheya bekade ngifake izithombe zebhathana, ngafake ikabhontshisi, ngafake izipinashi, ngase ngifake katamatisi. Ngizoke nikhethe ngoba ithoyilethi liyambiwa ngali engicabanga ukuthi wena kufanele ufike nepiki, wena uzofika nefoshela ngoba